Exe, this is Lily Shaunola from CMTV. This is calling your partner to confirm if your partner is loyal. This is a show where we test a relationship to check if your partner is really dating you or is dating someone else. My sister is here. She has been sending emails, calling. So today I was like, you know what? Let me just go to the office. Let me meet her. Let's do this call once and for all. So my sister, Unjani, how are you doing? I'm fine, and you? I'm good. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noBongiwe. Bongiwe uthandana nobani and ithandana for how long? Ngithandana noMandla. It's been 3 months sithandana. Okay. So since it's 3 months, 3 months I feel like it's a sentsha. So why so funa test a relationship yakho? Ngibona ngathi uyangijolela yazi. Why would you wanna ngathi uyakujolela? What is it that makes you think ukuthi uyakujolela? Yini that shows ukuthi uyajola? Nje akahlaliseke mangihleli naye kancane coffee phone kancane nje. Phumela phandle usakhuluma nefoni ufuna ukuthi angimnikeze space afuna ukukhuluma nefoni so nje ngivele ngi-understand ukuthi kanti ngoba ngimisela kangaka kanti ngempela lo muntu lo ngimisela ngomuntu right noma nje uzongibhayizisa vele. So have you ever asked him ukuthi why aphendula amafoni outside? Bangimbuza nje akabi nasikhathi vele abe nenhliziyo encane ethi ayingeke uphethe ikhanda afuna ukurelaxa kancane ngivele ngingazi nami ukuthi hayibo kanti umuntu onjani lona manje ngisamfunda phela nami ngoba ngiyamthanda kuye kuthi umuntu ungabe umjaji yabo. When last did you see him? Ngigcine last week. Okay. Ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Okay. So funa ufake ama number wakhe ne? Ngicela wafake la number wakhe. Hey, ayabo guys, these people that answer their calls outside, no. Please don't answer your calls outside. Okay, thank you. Just go on, man. Yeah, fine. Don't answer your calls outside. Hello. How are you? Good. You are speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show where I test the relationships. So I want to ask you a few questions to test if you are loyal to your partner. Okay, no problem. Is your partner light skin or dark skin? Umuntu wakho o light skin or dark skin? Umuntu wami judge. Dark. Okay. How long have you guys been together? Siqala manje intenja. From February. Okay. Relationship yenu ihamba kanjani? Manje ngisamba kahle. Okay. Uyamthanda? Ngiyamthanda kakhulu. Igama lakho bani? Kabona ko Amahle Phosile. Amahle bani? Amahle Phosile. Who's Amahle Phosile? Yeah. Yeah, cool man. Hello love. Hello sir. Hello love. All right. Hello. All right, sithanda sami. Ubeke phone let close to the mic kanje. Yeah. Okay. All right. Athi kunomsindo nje la ukhona. All right, kade kunomsindo ophazamisayo uma ngithi ngiyalalela. Angikuzwa kahle nami Theri. Ngithi all right yini ngizwa umsindo angazi noma uvula i-radio or something. Hi guys. Today I want to show you one of the platforms that I've been using. It is called Pocket Broker. If you are interested in online trading and making smarter moves, this is definitely for you. Signing up is super easy. Just sign up using my promo code LEEZA to unlock bonus and extra benefits when you register. One thing I like is a social trading feature. You can follow experienced traders, even copy their trades. Perfect if you are still learning. And the platform gives you trading signals and indicators that can help you understand the market better and decide when to buy or sell. There are also different modes for beginners and advanced traders, plus a community where traders share ideas and advices. You unlock the daily bonus calendar where you can get rewards for staying active. Let me open a trade right now. Boom.
successful trade. If you want to try Pocket Broker for yourself, click the link is in the description and use my promo code LEEZA so that you can get bonus when you deposit. Awuphakathi kwabantu kancane nje ngicela ukuthi nje ungabi sendaweni nomsindo khona ngisizokwazi ukuthi sizwane kahle. Alright, awuthi uphumela imali nani? Uyaphila? Yakhuluma. Unobani njengamanje lobangisa umsindo kangaka? Cha, ngisayele nje emsebenzini. Oh. Okay, hayi ngithi ngiyangikufonela nje ngikukhumbulile. Hayi, bodwa ukuthi ngikhumbule kakhulu manje bambe. So, Amahle, uthutana no Amahle Porsche. So, wenza ngani? Ngibona ngathi nje mina ngibona yazi ngikusola ngathi nje uyangijolela. Wa ungamuzi kangalo Amahle. Cha ukuthi izinto ngiyalazi yazi. Wa ungamuzi ngalo Amahle. Ngibona ngathi ungitshela ngoAmahle yazi ene mina ngisiyena Amahle. Ubani Amahle kahle kahle. Usho ukuthi mina ngisilimi Kahle kahle manje ukubuza kahle ukuba wena. Hawu awusangazi igama lami nevoice yami uyizwa. Cha lento ngiyodwa mama mhlambe ujejile. Ngubongiwe nje uyangazi. Hayi cha. Awuyangiphika ayazi wangihlaza nje. Vele khuluma kahle manje. Hawu besikhuluma kahle yazi bengithuza kahle. Kanti babe unjani? Cha ukungabe sikhuluma impela kodwa uvoice into yami ngiyazi ukuthi miyanjani yazi. Awusayazi ivoice yami manje. Or uyangiphika vele indlela ongiphika ngayo. Hayi ukuthi ngiyaphika mama. Njengoba sokuchazelile lento ngiyodwa yes. Oh mina ke how about me? Ukhuluma ngami noma ukhuluma ngoAmahle? Mama, ungangithathi ngeso yeso. Ngikulalela. Ngicela umamele ngichazelele. Njengoba ngikubuza ukuthi uba wena siyacela ungichazele kumina. Sengishilo igama lami ngathi ngobongiwe and then wena ukade ukhuluma nobhuti eduze kwami umtshela ukuthi wena intombi yakho Amahle. Ubuthi mina ngiphatheke kanjani? Hayi cha awubonge impela kumazi hayi. Mhlawumbe mama ngifuna inamba mama. Hawu kodwa talo wangiphika nje impela abantu bebhekile. Hayi cha kodwa nje ngajole empilweni nami angazi ijole ubonge. Hawu. Hayi cha ngeke shem hayi ngivele ngibona ukuthi ayikho lento yakho mina bengibona shem. Njalo uma ngihleli nawe uyanyamalala awuhlaliseki lokhu phansi phezulu nefone uthi ufuna ispace kanti vele nje ibingekho indaba yami nawe. Okay, njengoba usho kanjalo ngizathola ukubuza into eyodwa. Awuchazele sana ngabo mina. Yazini nje mina ngisafuna ukukhuluma kakhulu so ngimoshile usuku lami nje kusasiza lokhu ngichaza izitori. Hayi cha mama impela ngikwazi hayi. Hayi cha ufona shem. Hayi kube nje washeshe wangitshela ukuthi unomuntu othandana naye hayi usungenze kanje lento ngiyenza yona. Wena kunjalo cha. Yize ngibone njengoba ukuthi uyintombi yami. Isibongo sami ngoba bani. Yazini ngifuna ukukhuluma kakhulu ngikhathele nje mina ngikhathele shem ile drama yakho. Une drama nje. Hawo ngiyakukhohlisa nje mama impela yazi. Une drama shem. Hayi ngiyakubonga mina anyway ngifisela inhlanhlana lo Amahle wakho lo. Hayi nami ngizozobheka umuntu ozongithanda ongeze ukungenza lento ongenza yona. Cha lokho nje ongeke. Ngikulalela. Ungani phethe uzongithinta lenze nomshisa ngayo wena. Ngitreat kanjani ukuthi mina angifuni ukuba istaff emntwini kahle kahle. Sho kanjani uzoba isithethi kumina. Ngithe kumina sacela igazi ukuthi upha kanjani bese ngizokukhumbula mina ngithi. Ufuna ukukhumbula isibongo sami? Cha wena ukukhumbula sami isibongo usho intombi yami. So ukwazi ukuthi isoka lakho libiza ngoba. uMandla. Mandla? Hayi cha uphazamisile mama igama ushiyo isibongo ngakodlovu. Yabona ukuthi uyisigebengu ngisho kahle kahle uyisigebengu uyishintsha amagama into oyenzayo nje leyo kusho ukuthi uyiplayer kahle kahle nje uya just humanize unalo uthando unamanga. Ubonge nje abantu. Hayi cha nje ngeke ayikulungile sifine asivele siyeke vele ayikho into bese sithi siyayiqala. Angeke siye Hayi angeke ngithandane nomuntu okwazi ukuthi angiphike athi akangazi ngisho noma sengikhuluma awukazi ngisho ukuthi ivoice yami.
Angazi nje nobo ngempilweni kodwa yazi. Hayi kulungile yazini ngicela siyeke nje kanjalo. Angeke ngikwazi ukuyivala mina. Chaza ugcine ukungibona. Hayi ungiboshela isikhathi akusizi kulokhu ngibuza imibuzo omiliyoni it's fine. Asiyeke. Kubeka nalo muntu wakho lo amahle wakho. Because uyambona ukuthi unuka kancane kunami ukhethe yena ngithi. Wobhorekile mawungishela kahle because mina awungitshelanga ukuthi unomuntu othandana naye. Manje kuyacaca ukuthi vele ubavele akhona but nje ubusaqabene naye ngaleso sikhathi mangicabanga. So manje ke izinto zi right bufuna ukukhipha ngama stress. Anyway it's fine. Ngifisela inhlanhla nami ngizoba right. Nami ngizoba right is not the end of the book about me. So nje go on with your life. Nami right I'll go on. No, mama. Angifuni ukungistressa ngomuntu onganandaba nami. No, ayikho into engizoyimamela. Ngimamela ini? Mamela. Yini engizoyimamela? Ngicongeza bese ngichazela mina. Yini ozoyichaza ngoba wena ungihlazile already ushile wathi awungazi. Lokhu ubhizi ungibuza ama questions. Azongisiza ngani lama questions ongibuza wena? Izibongo. Ayingikhathele mina mfethu angizwani nedrama mangimgaya ngimdala kabe I don't deserve that. I know what I deserve actually. You deserve better. Bonge mawukuthi njengoba usho ukuthi wena uyangithanda. Bonge kulebene ungakamsebenzi manje ukuthi ukhuluma nawe. Into enza ukuthi ngiphakamise izwi ingoba I'm getting shocked indlela nje o react ngakhona. Mhlawumbe noqhamuka kungenazo wangamtshela igama lelo ngoba mina ngazi ukuthi nobonge ngempeleni. Hayi ngakutshela mina ngibona ngathi wena nje i-scam kahle. Mina ngibona ngathi wena i-scam. Hawu lento yenza uthi awusukhuluma uyaphika igama lakho mina kimi wathi uMandla kimi manje usungitshela esinye istory manje usuyaphika nje engathi awungazi. Hayi it's fine ke kusho ukuthi angibona ukuthi ngibubi kakhulu. So it's fine. Go ahead. Nalomdlalo wakho mina ngeke ngikwazi ukudlala lo mdlalo lo ufuna ukuthi ngudlale nawe. Ngubona umdlalo ozodlala Nkosi yami. Umdlalo lona because wangishela wathi uyangithanda. Ngingasavumela naye yathi sathandana ngazi ukuthi nje umuntu wami manje sawuyangiphika ushona le nale. Yeah. Ngize ngikushaya sahlangana kuphi? Sahlangana kuphi? Hawu. Yeah. Sihlangane Bree. Bree. Nini? Hawu. Ngithawu iholiday. Holiday? Yeah. Hayi cha. A relationship yenu guys. Awukwazi. Yazi nje ngcono siyeke one nje konke ukhona kodwa okuvumayo. Angicela or maybe udakiwe mhlawumbe. No, angidakiwe impela ngisemsebenzini yasibonge as from January uzofika lenyanga esiyona. So lokho nje mina ngihlalele soyethu. Hayi mina bengicela nje bengiyicelela ukuthi nje ngicela ukuthi ungikhulule siyeke nami ngikukhulule ngikushayisa ngomoya aqhubeke nempilo yakho. Angeke ukuthi ngikukhulele ngikushayisa ngomoya. Already nje mina ngikhoshi ukuthi nje ubona ngidala yes. Okay it's fine ngiyayivala ngicela ukuvalelisa shem qhubeka usebenze ube right. Nami ngizoba right. Sharp. Bye bye it's over nje vela kuphele vela yikho lento lesihlanganisayo nawe. Cha kodwa wena umuntu ekhohlisa mina yazi. My sister. Uzoba right ne? Yeah. Izinto ziyenzakala. You're not the first person. Bakhona abanye baza la bathi bona babazi. So uzoba right ungaqabengi kakhulu ne? Okay. Yeah. Should we get you counseling? Hawu angidingi ne-counseling right mos. Vele bengingabi into etheni ende vele bengivele ngilindele lokho the way RB react ngakhona. Wemela ukuthi vele iphele le relationship. Yeah bengilindele noma in just this phela khona ukuthi uhlale uthi usafuna ukudelisa inhliziyo uyabona. Do you have any advice for abantu babukele ngomjolo ngento zama relationship if they come across this kind of situation? Bayenzeni? Hayi into engayisho nje ukuthi uma umuntu kumele ungabeki ithemba lakho kakhulu emntwini. Yeah, nje ngoba isikhathi ubeka ithemba lakho kumuntu uzokudumaza vele because awumazi ukuthi yini esenhlizweni yakhe, awazi ukuthi yini esengqondweni yakhe. Awumazi la hamba khona ukuthi usuke ayenzani anobani. So nje kuhle ukuthi noma kuthiwa umuntu uyamthatha uyamfaka enhlizweni yakho, but ubeke negebhe encane ukuthi just in case ngelinye ilanga ekhombisa ukuthi angabi loyal kuwena. Ube ready, hlala ready ukuthi wazi ukuthi sisempini vele la kahle kahle.
Limutlule, my sister, guys. This is the end of the episode. Don't forget to subscribe, like, comment. This is Lily Nolo. We are out. Tango. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungangihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho. Angithi sinase senzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into ezokwenza yona. And saying light skinned since nini mina? Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when I am stuck with my girlfriend. Why are you cheating?